Yo, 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 bafowethu ngathi nifake endaweni e-wrong le nto. Hello? I-wrong kanjani mfethu, cause ingane iyakuvuma la ukuthi uyihlaba kamnandi. Iyasho futhi ukuthi ubuyihlaba, kodwa at the same time uyazi ukuthi uma wengane wakhazini wakho lo okuwumfowenu. No, mfethu, umzala mfethu uyazi. Ngingayichaza nje lento, uthi umzala uyazi. Umzala la. Umzala wazini, Themba? Yini yaziwa umzala? Mfethu, umzala mfethu, eish, yabo mfethu, ngicela ukuyiqala ekuqaleni lento. Okay. Ya mfethu, ngicela nje ukuyiqala kahle mfethu ukuze uzoyi-understand. So la mfethu, kunengane le lapho mfethu kuthiwa Amahle. Amahle mfethu wayefunwa yimina, yayibo loo nto. So umzala wangishaya emva ngendlebe, wagijima aqale wamshela u-Amahle. Amahle engithola sekuthiwa usethandana nobani, nomzala. So ngayiyekela lapho-ke into yabo. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi umzala vele uwumuntu osebenza kuGoli kanje, umuntu ohambayo abuye emva kwesikhathi eside. Uyangithola mfethu? Ngiyakuzwa mfethu. So mfethu, u-Amahle uyena omoshe zonke mfethu into ekade mfethu ngingayilindele mfethu ukuthi engayenza. U-Amahle ubejwayele ukuletha ingane ekhaya. So ukuyiletha kwakhe u-Amahle manje akasayilethi direct kubazali bethu, usevele ayilethe kumina. Zonke izinto efuna ukuthi uyifuna kuSibu uzoyifuna kumina. Anganadesho nje la bafu ukuthi u-Amahle wena usuwubaba wengane yakhe manje. Shuthi benidlala lowo mdlalo mina ngingekho. Mina mfethu ngizokuchazela. Mina kwamina mfethu u-Amahle angikholwa nje ukuthi ingane yami le akhuluma ngayo. Angikholwa nje mfethu ukuthi ingane yami. Ubalo u-Amahle. Wathemba, ungalingi ungidakele wena, mina ngingena. Uyamazi, uyamazi mfethu. Wena yima ngichazele Amahle. Usucishe, lalela, lalela Amahle, lalela. Lalela Amahle. Wena usucishe waqhatha umndeni. First thing, ekhaya nje kuxatshweni ngenxa yakho. Wena wonke Amahle. Uyayizwa loo nto? Uyangilinga, uwenza sure ukuthi vele awufuni sizwane nomfowethu. Lento owayenza wayenza ngamabomu and ngakutshena, ngakutshena. Webafu, awusangitsheli ngani ke kodwa mina? Njengomzala wakho futhi indaba ungasangitsheli ukuthi Amahle wenza. Ima-ke, ima mfethu ngiyichaze, ngayisa lento kuma. Uyayizwa lento anti wakho wethu. So bengisa kuma, uma wayixoxa isho ukuthi emndenini kwase kuthiwa lento okungcono ayinyethelwe ingakhulunywa ukuthi lento yenze ngoba iyihlazo mfethu. Ingakho kade nje ukubona nje mfethu ngingasondeli eduze kwakho. Iy'nkinga mfethu ziningi mfethu, ziningi. Ziningi Shuthi nje ekhaya bafu ngitshela ukuthi imina nje ubhatomi ekhaya. Imina nje ubhatomi, nina nazi yonke into. Mfethu iyakhulunywa mfethu lento mfethu kakhulu mfethu, hhayi kancane mfethu. Uyabona u-Amahle mfethu usiqalekiso sengane, isiqalekiso mfethu, yinja yentombazane. Vele Amahle. Ima, lalela. Ya ngilalela. Sengisiqalekiso manje mina Themba. Angikhozanga ukuthi lento izoxanisa umndeni into esiqalayo. Angikhuzanga yini Amahle? Wena wawuze ngathi uletha ingane kumina. Ngikukhuza Amahle ubani ungifensa, ungifensa la. Ngitshela Amahle wena unengane, unengane. Ubuhlulwa yini? Ubuhlulwa yini ukungiqhelisa mina Themba? Ungiqhelise Themba uthi hayi musukuyenza. Uyamazi, uyenze. Mani senizokwebhana manje phambi kwami. Nina niyathandana nina, musani ukukwebhana manje phambi kwami. No mfethu asithandani nale ngane le. Le ngane mfethu njengoba ngitshela ukuthi kwa le ngane ithwele angikholwa ukuthi yami. Yabona mfethu kunomunye umjida ejwayelene naye kakhulu. Yabona mfethu ngizokutshela zonke izinto ke manje.